Uthini ufuze uthi umtshali uwodwa umcimbi omqasha umkhokhela imali wemfokanyawo. Umbuso wamaciko kuphela. Hayi soka yabona pholoba mfowethu le message yakho le oyibhalile inginika ithemba lokuthi umtshali vele kahle kahle uphakathi embusweni wamaciko. Lalela ke mfoka fuze. Ake ngidlulise nase webhuti wami isincomo. Mina ngiyazi ukuthi awungazi nami angikwazi. Futhi angincenge lutho kuwe. Angicethezi nje ngalutho. Ngumgibe mina onento zakhe. Bhuti wami ngithande ulive wakhe izolo. I think bekungakasiqiniseko kukhona wena kuwo no Saliwa. Angazi nobani but beniba u4 kwipanel. USaliwa ehleze embhedeni no ugqizile ehleze embhedeni noSaliwa. Webhuti ugqizile ukhuluma amazwi engizwe kugcwala injabulo ngezwe inyembezi zigcwala. I was a bit flabbergasted and astonished mangizwa indlela ugqizile akhulume ngayo izolo. Uthi ugqizile bhuti ugay ngeze emcimbini wakho mina uthe angizovela. Uthi wanginikeza u15,000 envelopeni. Uthi ugqizile ena ngangitshela ukuthi akuyona eyami imali kuze wafakaza uSaliwa lo mubi wesiphongo sangathi pineapple uyazwa bafethu akekho ngazi ukuthi ugqizile yebafethu ivukana kodwa uthi ngathola ukuthi envelope yayinamalini yayino 15,000 rand. Webhuti ugame mfethu mina kusukela namhlanje ngicela wazi ukuthi ngiyakuthanda. Okay ngiyakuthanda mfowethu ngesizilungu ngithi I love you. Uyabona mfowethu lento owayenzayo awugcinanga kuphela ngokunika uSaliwa imali. I mean ugqizile imali. Kodwa uma ukuthi kwagqizile emsamo bese sebehlisinka esinerama that weekend ugqizile wabuya ephethe i60 yamaqanda. Uma ukuthi ingane kagqizile makuthi kuyenzeka uyapheqa but lona angimthembi lo. Ngathi akapheqa ngathi uSaliwa lo. That day webhuti wabuya uSaliwa ingane yakhe yadla ipurity yangankunka ubisi kuphela. Uyabona bhuti mina umuntu ngimthandela imisebenzi yakhe futhi ngimxakela imisebenzi yakhe. Bhuti wami lento oyenzayo ngicela bhuti ukuthi uqhubeke uyenze neziponsa noma ubaphu lapho ocosha khona imali ukuthi ukwazi ukuthi uxhase abaculi bakithi. Ungathi bhuti wami ungamultiply ngoba awuhlali ngabantu. Awuhlali ngabantu gegezile ngcobo awuhlali ngabo sidalo mfowethu. Ungathi mfethu umdali nenyanya zakini mfethu singakwandisela njalo mfowethu. Awucabanga mfethu khona abantu abasebenza the whole month besebenzela u15,000 ugqizile wawuthola webhuti ngithande amaso wakho uthi kuyena masosomphendula uthi na wawumcela ukuthi akazoyibonakalisa nje uyezwa akazoyiveza uyezwa hayi ngoba mhlawumbe umqasha njengomculi cha sonke even ingane ena 2 years iyazi ukuthi ugqizile ivukane elihlulekayo kodwa lisamayo uyabona kodwa waza wazoyiveza kuwena ngo15,000 rand. Bhuti wami ngiyabonga bhuti wami inhliziyo yami bhuti wami ngizwa ijabula bhuti wami uma kukhona imisi ehlayo ngawe bhuti wami lokho baningi abaculi abadla uze wamenshina even ulimit lo live ukuthi bafethu uma ngisekhaya ngiyayinika isikhathi somndeni wami bafethu especially ebusuku ngihlala nawo sibukela amandiya akho akhuluma isiZulu ngiyawuthanda bafethu umndeni wami ngiyafisa ukuthi bengihayele ukujoyina ulive ebusuku kodwa manje ukuthi ngoba ngihleli nomndeni wami lapha ke yabona ngangakwazi bhuti wami ngibonge bese ngibuya la wena mcineka wena ngibone ivideo mfowethu ngasikwethu ekhala yabo futhi makhala insizwa makhala umuntu wesilisa makhala indoda okwazi ukuthi akumnandi lapho ke inyembezi zakhe mcineka ziwela phezu kwakho inyembezi zakhe mcineka ziwela phezu kwakho ziyobuzwa phezu kwakho ziyobuza phezu kwesihluthu sakho lesi nina language khwebu yale mandaba angimazi lo muntu igama lakho uzanelisha ungiji khwebu ke manje ngiji khwebu ngempela ke manje Mcineka uma umema abaculi uthi abazocula automatically by default baba zingane zakho
because imbizi ibizwe nguwe wababizela emcimbini wakho. So yini indaba uhluleke ukubahlitha ngendlela elinganayo? Ukwenzelana ukuthi uthena umfana uzoperforma ngo12 o'clock mase kushaya u12 o'clock unika language khwebi yakho wena uzana 12 o'clock uthakame yena. By doing that umenza I feel inferior, umenza aphela even ukuzethemba mcineka mfethu usikweletu. Lento yenzeke na mfethu ibhlungu ndoda. Mawusela ingane wayithitha ngendlela efanayo ingane zakho. Lapho uciba kwamasikani ngoba bebeze kuwe nje bekumele ubathithe ngendlela efanayo bonke equally. Angisayiphathi ukuthi wena wemcineka awukwazi ukukhokhela abaculi. Leyo nto yangicika nje iyodwa. Umuntu eshaya uphetholo wakhe asuke le ayele khona umculo engeke ngizentshela igama lakhe. Umculo impela odumile futhi. Owasiwayo hayi indaba zamafukwane la. Wathi Mgibe kuze kube namanje angayisho imali yami. Kuze kube namanje umculo wasoba mfethu oshaya ama hit wathi Mgibe angiyitholile imali yami umcineka unqwahe nayo. Cineka iyeke mfethu lento yakho ndoda. Mayehlule ukuhlela imicimbi iyekele okungcono. Iyeke bhuti wami ngoba iyaxhaka. Last but not least bafowethu asivoteleni uMaganga. Hamba ngaphansi wepage likaGezani ku Facebook ucofe ulike bafethu insizweni uMaganga. Ngifuna ukumbona embusweni wamaciko. Ngithanda lingathandi ngifuna ukubona uMaganga embusweni wamaciko. Akavotele bafethu lo mfana uyakakhulu kuloko bafethu. Uyakhulu lo bafethu. Hey mvoteleni ngiyamdinga le. Kube ngobe ekhaya ngisasekhona nje bengiyomthatha ngihambe naye. Ngiyamdinga le.